Ngithe ekhaya ndikhapha inkomo zakuthi. Njani Buhle kaMaya? Ngiyacela bandla ukukhuluma nawe. Uzuthi ufuna ukukhuluma nami nje, wazi kanjani ukuthi ngizodlula la? Relax mamazi, uyazi nje ukuthi ngiyakwazi. Manje uthini siyakhuluma? Ngicabanga ukuthi mina nawe paki ngicacisile le nto yokuthi sesizohlukana ngomzila. Inkinga awazi ukuthi ngifila sorry kanjani ngento engayenza. Ngiyaxolisa Buhle, cela ungixolele. Umuntu uma enza iphutha usuke esazolenza noma ungamxolela. Ima ngikwenzele example, uma echithile wamxolela, usuke esazophinda futhi akuchithele. Inkinga Buhle wenza example yento engakaze ngayenza. Mina ngasho ukuthi angakabi ready ukuthi kushade, kodwa angikaze kuchithele. Oh, usuyakwazi lokho? Aya, cela ungidedele bandla ngihambe. Why vele ungaqhubeki nempilo yakho? Oh, sengiyayibona lento ukuthi iyaphi, iya kuMhlengi. Njengoba sebuya uMhlengi wena usufuna ngiqhubeke nempilo yami. Uba uthe mina ngithandana noMhlengi, aya, wathola ithuba wayimoshela wena. Buhle wonke umuntu ufunda ngamaphutha. Ngiyacela manje, nami ngicela ungivumele ngifunde emaphutheni ami. Aya, hhayi ukuthi ngisakuthanda, ukuthi nje ngivikela inhliziyo yami ukuthi isiphuke kakhulu. Buhle kaMaya, ngiyakucela manje, cela ungiphe elinye ithuba ngiwuhlele lo mshado. Ngiyakuthembisa this time izoba impumelelo. Angithi mina ngakushela, asenze kanjena-ke, sohamba siye epaki. Ngifuna kube wena oshela mina, uveze bonke ubudoda bakho, ngoba uma wahluleka, shuthi ngeke sibuyelane. Bafethu, Maya, nangumvelo. Hawu Mvelo! Ngicela ume lapho. Hambe ntwana. Guys, aze anginaso isikhathi. Ngithunyiwe and ngithunywe umuntu o-dangerous kabi. Relax, lo muntu o-dangerous bomletha la. Maya, mfethu, uzongifica endlini. He, hhayi, umuntu osephila enye impilo la. Sawubona Stufuza. Ngco, sawubona Maya, uyaphila kodwa? Hhayi ngi-right mamazi, awusho. Ulale kahle izolo after usukhuluma noMaya kayi-one. Angiphuphanga nje. Hhayi bo Maya, angikaze mina ngikuphuphe. Kuphela nje ngithi kuthiwa unentombi kuthiwa uBuhle. Sekumele ngiqombe amanga-ke manje. Yes, Stufuza, uBuhle ngiyathandana naye. Kuphela nje kusanama-up and downs kancane. Ingakho nje ngiyifunayo la Stufutufu. Hhayi khona unasi isicharming, awusho kwagcina wenzani phakathi kwakho noZothando? Into engadalelwa ukuthi yenzeke isuke ingadalelwa ukuthi yenzeke. Kodwa akasifokhase la, umuhle. Njengoba ngikutshelile nje nayizolo ukuthi uyangichaza, namanje usangichaza. Yazi senzeni kanjani Mayayi? Sazocabanga. Hhayi, kuyacaca ukuthi sekuyiwina. Noma sengiyagijima mhlawumbe awungithandi. Hhayi Mayayi, angikaze ngisho ukuthi angikuthandi futhi awugijimi. Hhayi-ke, shuthi kuyacaca ukuthi uyangithanda ngoba usushilo ukuthi hhayi ukuthi awungithandi. Woza la ngithathe i-hug. Ngicela ukubuza, ngingakwazi ukubona ntambama? Hhayi cha uyagijima Mayayi, kodwa ngoba unginikeze inamba yakho izolo ngizozama ukuthi ngithathe ifoni yama ngikhulume nawe ngayo. We ma, konje ngidiniwe. Nani ntwana niyakhuluma amalomba usho kuhambe kahle lapho. Hhayi ntwana kuma-segrand. Hhayi bo, u-Elena manje akamniki lokhwini ifoni yakhe? Eh, kodwa ntwana siqhubeke nendlela. Yazini namhlanje ufuna umshela ngesiZulu, ngishaya ngomageba nje. Sibangene umayayesi. Adudli madela ngani ngithuka nangithuka uthanda. Neyona bhasikidi yayini emakethe. Ntokazi, cela bakubiza bayigama. Hhayi ngathi ngiyayithanda ngendlela oza ngayo. Hhayi igama bangibiza uNobuhle. Yazi kuqiniswe uma kuthiwa umuntu uqanjwa ngento ayiyona. Ubuhle bakho kungenzeka ubone incazelo yegama lakho. Ngabe uqonda ukuthini-ke ngala magama owashoyo? Ngabe uqonda ukuthi ngimuhle? Impela ngiqonde lokho. Ungixolele ngingayiqedi inkulumo yami. Awusho-ke. Ngabe intokazi bayibiza ngoba isibongo. Hhayi mina nguMaxulu, nginamagxabhashe. Kusukela namhlanje ngicela ukubiza uMamkhize ngoba ngabe ngenza iphutha uma ngiyishaya iphelele kimi. Kuyodiphenda ngokuthi yami inhliziyo ithambisa kanjani. Imaki, uzishaye iphelele nje ekhaya. Ngabe wena bakubiza ba igama? Eyi, ngathi nginamaflop aphumile nami. Ungixolele ngokufika sengizobuya abamina abathathu ngingazicazanga. Ukuthi ngisuke ngadidwa ubuhle bakho. Kodwa-ke igama lami nguMayaya. Kona isitori sakho uyakwazi ukusibeka, kodwa akacacisi kahle ukuthi uze ngani kahle kahle la. Emampeleni ngizotshetha inhliziyo yakho, ngiyigcine ibe ngeyami ingonaphakade. Sekuyodiphenda ukuthi uyithatha kanjani inhliziyo yami, ngoba uma uyithatha ngendluzula, izolimala. Ayikhululeka ngeke ngize ngiyithathe ngendluzula. Ngizoyibeka lapha ekwesoso, ngiyiphathe kahle ngiyakuthembisa. Angithi uyazi ukuthi kulesikhathi samanje abantu bafike bembethe isikhumba semvu. Awusho, mina ngakuthemba kanjani? Iyodwa phela indlela ongakuthemba ngayo, ukuthi unginike ithuba empilweni yakho ngikukhombise ukuthi ngikuthanda kangakanani. Hayi ngiyavuma, uyenzile i-research, sukunake. Awungitshele-ke, uma ungase ngikunike ithuba, yini ongayishintsha ngalo thando lethu lakudala? Into engingayishintsha yokuqala ukwenza iy'thembiso ngiy'gcine. Eyesibili ukwenza umuntu wesifazane ojabulile kunawo wonke umuntu emhlabeni. Ukhuluma iqiniso, usuyintshontshelwe inhliziyo yami ngamagama akho. Ngabe lokho kusho ukuthini? Ngabe kusho ukuthi uyangivumela ukuthi siqale kabusha uthando lwethu? Yebo ngiyavuma, kodwa ngicela ungithembise ukuthi inhliziyo yami uzoyiphatha ngesoso njengoba athi ushiye. Hawu kathankiya, kathankiya, kathankiya. Okunye, nasi isipho ekuphathele sona. Cela usigqoke ngibone ukuthi sikufanele kangakanani. Hleka mayaya, waza muhle. Ngiyakuthanda mina. Waze phela ngithathe ihagi. Ntwana, usungiphilise enye impilo manje. Kunini lokhu sihamba sishela sigoqa? Eh. Hayi bo ntwana, ngicela into kamjidi, umjidi uhlala enza njalo. Ntwana, yazi lento ngiyifila ngaphakathi ukuthi uzongiqhatha nobuhle. And ntambama kumele ngihambe ngebhange ngiyomshela nje kade eshilo. Uma ngabe usu-ready, kade ngihamba ekushelisa. Oh, ingakho nje ade ungishelisa, ubungijimisa ukuze ngifike egrandini sengi-right. Ngilokhu ntwana Jackie. Ishu, nangumvelo. Ima-ke ntwana ngi-grand yonke into right nje, ngi-right ebuhlungu. Akhululeka sharp ntwana. Ntwana, ngikubamba siphuthuma la sibili. Hawu, uzohlala la mama. Muhle mani. Ngiyabonga Mayaya. Kodwa before siqhubeke khona into engifuna ukuyiconfessa kuwena. Relax mamas, awusho yini le kuphethe kami? Maya, angihleli njengomuntu ochiselayo ngoba imini ngifike ngaqhumana. Ntambama uzothola ngicela ukuthi sibuyelane nami ngavuma kodwa khululeka ngizomgabha. Hayi mamas, besingekho isidingo ngoba nami vele nginawo umuntu engijwayela nawe ubuhle. So nje i-draw. Hayi bo Maya, shuthi phela siyadlala. Mina ngiyithanda nje lento leyo ukuthi kube khona umuntu esithatha emjolweni ngoba mina nginesikhwele. Hayi okay mamas, ngiyakuzwa. Cela dlule le topic ngoba vele sisayiqala into yethu. Angifuni siyiqale ngenkinga. Hayi okay Maya, ngiyabonga ukuthi ufike empilweni yami. Yazi angikaze mina ngizwe le feeling engiyizwayo njengamanje. Ngiyakuthanda Maya futhi ngicela ungadlali ngami. Nami ngiyakuthanda mamas. Awusukume phela wenza into ediwephi. Ngithi ubone into zami kancane. Hawu, jika phela mama. Ha, hlala phansi. Muhle yazi. Hawu bekumayelana nani ngelo kade ukwenza. Hayi, bekuyi-just ukuthi ngikubuke nje ngikubone noma ubhekele ngingahluli umuntu wami. Hawu ma, khona muhle nomvele yazi. Hayi. Eh, waya nesitayela yazi. Hawu Maya, manje kumele ngize ngifike la, indaba ungangihlangabezanga ngisalaphaya ngehagi. Hayi relax, into ezawafanyana lezo obhuyiwe. Hayi. Hayi, you look beautiful. Thank you. Yazi kade ngihamba Maya, asihlaleni phansi. Hawu, nami kade ngihleli phansi mamazi. Yazini, izwa ngendoda. Siyabo. Hayi okay, ayikho inkinga, shuthi sizomaka. Awusho kulale kanjani izolo? Hayi ngilale kamnandi mama, lapho ngilale ngiyicabangela wena. Awusho, ifoni yakho awayitholi namanje? Hayi bo, ifoni yami kumina, usawanginika u-Eli. Imali, nawe ubuyazi yini le ndaba? Ya mama, ngiyiphethe leyo ndaba. Futhi kasibamba leso sigeleqe sha ngo-five kancane. Sithi gwaba futhi ngimkhomba kanje ngiyamtshela ukuthi ifoni yemama phela le. Asengene u-Eli yabo. Ngiyabonga Maya, bengayi nje ngaphandle kwakho. Lokho kuyakhumbisa ukuthi uyindoda yangempela. Hhayi nje uzothani ngakho umgabhile. Yo, umkapeleni manje uzothani? Bengu-right nawe unozothani wakho, nami nginobuhle bami. Uyabona-ke nje manje sekuwu-one nil. Hey Maya, ungalinge uze ungitshele ukuthi uthando lwethu luwumdlalo kuwena. Shuthi mina ngiyijoke. Hhayi mama, wena le nto uyibona kabi. Buka, suke kashelelwa ulimi. Le nto yami nobuhle ngisazama ukuyilungisa. Musuwenza isilima Maya. Cha ngibona ukuthi udlala ngami. Futhi namaya mengakuboni ukuthi wenza isilima. Hawu, relax mamazi, wasusa uphakelwa umoya manje. Ngimakuchazele kahle. Mina bengithi ngifuna ugabha ubuhle ukuze ngizokwazi ukufokhasa kuwena. Yayibona leyo nto. Namanje unamanga Maya. Kumele ngabe ngamlalela anathi ekhathi engitshela ukuthi ngoba usuhamba no-ex wena akho into ezolunga. Ish, inkinga ukuthi ufanisa into engafani. U-ex u-ex wabantwana. Kanti uMaya sekuzoba uMaya kaMvelo manje. Uyabona umehluko lapho? Maya mfethu, mina ngikho semudini yokulwa, ngicela sengizohlala phansi. Hawu Maya, yabo uzohlala phansi. Hayi hayi hayi. Shuthi wonke amantombazane ayafana, ayathanda ukuchamelana ekhanda. Hey. Amazawusho, sibangani vele? Sibangani Maya, angithi wena njalo uma sihlangana sikhuluma ngobuhle. Yini uyamthanda yini? Hayi, imina ngihlala ngikhuluma ngobuhle. Hhayi, shuthi anginaki. Phela nami igama lami nguBuhle. Ngayishintsha ngoba phela yabo sowu-two sesoBuhle. Ngifuna kube khona umehluko yabo. Yazi maya ngizwa ngaphakathi ukuthi ngiqambela amanga, kodwa akasikhohlwe ney'nkinga. Nami bese kukhumbula. Hhayi ngi-happy ukuthi busungikhumbula. Yize ngingashongo nje nami ukuthi bese kukhumbula. Mase ngizosho nami bengikukhumbule mama. Hhayi, shuthi iy'nhlanga yiningi la. Maya, eyi, ngithule futhi. Baby girl, usuhleli nalo? Angimfuni kabi nje lo. Ngiyamzonda, angimfuni. We, ayi ayi. Zishaphi manje mjidi? Waqhama nje usuthi awuyishaye ngami. Awazi ukuthi zishaphi. Ungafuni wena ngikhuluma indaba. Hamba la, hamba. Yemfethu, ufasela mina ukhakhi. Angitshele, ufuna ukubonani vele? Hayi maya yakhe, ungakuzami-ke nje lokho. Ungayishintsha uzenze umfana kodwa la ngizokulimaza. Hey, ukuba ijensi kuyakuhlanyisa wena la ekhanda. Angili mina nabafana, obhoyo. Manje awusho ngenze njani mamazi? Ngishiye. Ukhuluma no-baby girl ngabe ukhuluma nami la. One day man mina. Ukhuluma no-baby girl ngabe ukhuluma nami. One day man mina la. Ayi cha shame, bekufanele uthi I'm the man mina la. Hayi, ngishiye. Hey, wezuthanda. Usikhulumela nesimiso phela uyazi ukuthi kuyabheda. Hayi, Cha we mama, bengithi ngiyakhuphuka nje ngomunye ushuni. Waze wamuhle. Siyabonga sithanda usuqhamuka la. Vele nami ngifuna sikhulume. Ziningi izinto ekumele siy'lungise. Hawu, kwenze njani manje mamazi? Kodwa yazini, vele nginey'nkinga ey'ningi. Kodwa le nto ozoyisho, cela ingangiphuli inhliziyo. Hayi bo Zothanda, utshelwa uba ukuthi inkinga le engizokutshela yona. Kumina imnandi kabi. Zothanda phela mina senginendoda entsha. Hey ngalinga. Yazi ngidungiselwe imfene mina. Uthini kumina? Zothanda ngithi mina I have a new boyfriend. Ikuphi ongakuzwanga lapho? Bese ngithi uyangigaba. Ubaba wakho usebuyile. Kwaze kwakuhle-ke lokho. Abadola. Zothanda ngiyaxolisa ukumoshela imudi. Into ebengifuna ukuyisho ukuthi sekuphelile phakathi kwami nawe. Ha baby girl. Yini kanti le phelile? Ngoba ngithi mina nami angiphelanga. Nawe futhi awuphelanga. Le relationship nyana ebesinayo isiphelile. Hawu. Ubani-ke lo relationship? Hey.